fish adobe kweleka banana namhlanje zolizwa ke na uhlelo lumnandi ngoba sizohlukanisa unyaka ke namhlanje sozwa nengoma azohlukanisa ngayo unyawo ungqongqosho uthi iphi ingoma azohlukanisa ngayo unyawo ngoba hayi ngiyabona abantu barede emakhaya bashisa izinto kuhle kuyabasa umlilo into ezikhala kamnandi sebeyibekile nathi ke siumnyango wezempilo kwaZulu Natal sikhona ke la Durban eBeach sifikile sovakashela nje abantu sizothi ke ake sizwe ukuthi ke unyaka nizohlukanisa kuphi kunjani kumnandi kwenzakalani ungqongqoshe ke ukhona nathi namhlanje kusewulona kuhlelo lomnyango wezempilo kwaZulu Natal lwethu KZNHealthChatDotGov.za osithola kamnandi ke umnyango wezempilo njalo makulu wesihlanu siliqopha luzwakale kuyo yonke imisakazo nje emphakathi ekhona kwaZulu Natal bese ke ngeyikhathi ezihlukahlukene bese sithola futhi kamnandi emsakazweni ehlukene ecommercial yakhona khona la kwaZulu Natal ingakho ke kusakaza kwethu kuzoba nakho ngempela ukufuna ukuhlukanisa unyaka ngoba abanye ngempela sobe siuhlukanisa nawo unyaka namhlanje sibingelele kuwe ngqongqoshe siyabona usebeach namhlanje awudlali kanjalo ugqoke ne-swimming costume sibingelele nakubabukela emakhaya sibingelele nakubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma-social platforms ziningi izinto esizoba siyibheka namhlanje kulolu hlelo lethu sike sezwa ukuthi ke kunebuzz nje around into ethinta i-stroke emhlabeni jikelele njengamanje ingakho ke ekhona udokotela ozosithi fahla ngento ye-stroke no COVID-19 ke sike sathi ukubheka sobuke eduze no Dr V ukuthi ake sisondeze ethi njengoba sizwa kuthiwa uphezulu lapha ya China njengamanje mhlambe ke kungakanani umngozi esingacishe sibhekane nabo siyizwe zikhona ke nezinye izifo ezifaka Amarabi nawo ke sike sezwe ukuthi ngazi ukuthi sikhona into ethinta Amarabi njengoba kukanje kodwa ngaphambi singene ngempela ke kulelo hlelo soqala kuwena ngqongqoshe sithi ke December siyakubona nawe ukuthi hayi ungathi u-fresh manje ulungele nje into yokuqhumisa okhilikithi yonke into ibhekene nawe ungathi usukuyimudi vele mangubuka nje kodwa ke silapha nje eThekwini sizokwenzani namhlanje la eDurban siyabonga Ntokozo umuntu ongakaza eholidini ukhuluma njengawe absolutely uthi uphela uDecember ethi sikuyimudi awu no sithathe isinqumo njengomnyango wezempilo ukuthi in fact akusiyi decision entsha uhlelo lo lwesijwayele ukuba nalo ukuthi njalo uma ngabe kuphela unyaka sibe khona eThekwini sibe khona beachfront as a Department of Health eqaleni uhlelo maliqala kwakuuhlelo lokuthi sikhipha amakhondom so that abantu bakwazi ukuthi bayivikele but eziminyaka iqhubeka kwase kwanda nama services ngicabanga ukuthi uzokhumbula ke ngo2019 2020 uDecember wethu la ikakhulukazi sasivaccinate la iCovid-19 kakhulukazi even na last year 2021 sasikhona sizo vaccinate so ama services esesiba nawo manje asandile senzela ukuthi ke abantu uma ngabe kuba khona izinto ezibaphatha kabi ngokwezempilo bangayi kude ngoba ayikho iklinik eseduze kahle lana of course akhona ama clinics okwazi ukuthi uhambe ngenyawo ufuke kona but uma siletha ama services eduze senzela ukuthi abantu bakwazi ukuthi bashoshe bathole ukuthi basizakale so siyagoma ke khona lana futhi njengoba sisasho ukuthi abantu abagome ngoba phela indaba ye-COVID-19 kuse udouble ngakapheli so siyagoma lana kule iteshi zethu siyaba encourage abantu ukuthi abagome bagomele u-COVID-19 sine primary health care available uma ngabe uphethwe ikhanda uma ngabe ulunywe i-stingray uyasazi i-stingray ngisizwa ngendaba phela ukuthi thina sinamadamu lemakhaya ayolwandle absolutely khona no starfish okwangiluma starfish ngimncane ingakho ngiyikhumbula nje khona no starfish abalumanayo uma ngabe usolwandle uphethwe ikhanda uphethwe konke nje lokhu umuntu ogulayo uyakwazi ukuthi asheshe asondele eze kuma kwigazibo yethu maningi ke la ebeachfront asifaka ngelodwa senzela ukuthi abantu noma ngabe bangakuphi kwibeachfront bakwazi ukuthi bathole usizo oluphuthumayo of course uma ngabe ufika kutholakala ukuthi udumke esibhedlela ama health workers ethu kaya esekurefera akumikise esibhedlela esiseduze senzela futhi nokuthi abantu ngoba kukhona isibhedlela esiseduze la nokuyi-Eddington bangathi umuntu ephethwe ikhanda nje kade eshiswa ilanga ebese gijima esibhedlela akwazi ukuthi athole ukusizakala ngoba uma singakwenzi lokho abantu bonke bazoya kulesibhedlela esiseduze kwasebeach kanti baphethwe nje izifo ezincanyana okungalula ukuthi zilapheke kugcine kunama queues amade isidingo singekho iviki leli esibe nezinto eziningi kwaZulu Natal engamnandi sengikhumbula ngoba ngiyazi ukuthi khona la obuye wathi uqala khona njengoba uqale la namhlanje
iviki siyathi kusuke kujabula imudi ijoli kusuke kuthintwa izinto zokujabula kuphela maku December kodwa akusho ukuthi kusuke kungekho izinto ezingekho right ezenzakele ngiyazi futhi neviki litheni maliqala sakubona futhi nakofilidi nibhizi ngezinto eziningi ezikhomba ukuthi ke ngathi isimo asikho right ngokolunye uhlangothi lesifundazwe mhlawumbe ukuthinta ke nje nakulabo akusiyo kodwa ukujabula okusuke kwenzeka makuyilesi sikhathi kungathini nje kafishane no kunjalo Ntokozo njengoba usho kuqala iviki singekho la sile kwaGwebu eFryhead lapho bekushone khona udadewethu uNkosikhona wakamdlalosi obe ohlangene nengozi siqhamuka naye le Nazareth uyazi ke thina njengokhongolose ngithi kuyaziwa ukuthi ngukhongolose absolutely ngingabe sengibosha ukuthi ngithe ukhongolose e-studio cha kuyaziwa wonke wazi ukuthi ngiwungqongqoshe kuyazi ukuthi ngungqongqoshe kaANC uthunywe ANC so bese nenkomfa ke ngo December nomqaleni kaDecember so uma sesibuya odadewethu ababili nomunye undodana wakwaKhumalo base behlangana nengozi endleleni between iPiet Retief neEmelo so besihlelela lokho ke sihlelela ukuyofihla udadewethu ke uLusha yena usesesibhedlela uyalulama and siyamfisela ukuthi alulame okusheshayo ngoba indlela limele ngayo indlela enzima kakhulu even kwakuyena kodwa ke njengoba usho futhi sithe sabheke lokho kwasekushona noma kudlula emhlabeni umfowethu ke simaziyo sonke uMandla amaphumulo owaziwa ngokuthi uMampintsha weBigness so njoba sifika ke manje siphuma ekufihleni kwiprogram yokumphelezela so uyabona nje ukuthi isikhathi esingesihle kahle kakhulu kufanele sithi imndeni siyayiduduza sithi imndeni ayiqine kulesi sikhathi siyazi ukuthi uNkulunkulu ngeke azabanikeze okungaphezulu kwamandla abo mhlambe sengikushilo nalokho ngiyafisa nangokudlulisa amazwi okululama kumfowethu lapha uGatsheni uElvovo naye usesibhedlela sithi akalulame kakhulu siyazi ke naye useke wavelelwa inkingana uke wabase kwi-accident yemoto kwalulama usengena esibhedlela manje kodwa uma sizwa impela siyabona ngathi hayi kuza kahle so siyathemba impela siyathemba ukuthi uzolulama ngiyazi ukuthi ke sonke isikhathi ositholayo uyodlulisa umlayezo kubasebenzi bezempilo kwaZulu-Natal nabasebenze ngokuyikhandla kulonyaka ungathini kumlayezo esingawubhekisa ngqo manje konke umsebenzi nje ngishakuthi uyaklina esibhedlela noma kumphathi wesibhedlela bonke nje abasebenzi abathi bangaphansi kwakho wena obaqoqobele umlayezo ubhekise kubo absolutely no siyafisa ukuthi kubasebenzi bezempilo siyazi ukuthi uDisemba kakhulukazi ke kube inyanga ebhizi kakhulu kubona ikakhulukazi ezibhedlela ngoba kusuke kukhona abalimele ngesikhathi bejabula abanye ezingozini zeimoto abanye balimala ngesikhathi behleli lapha abasuke behleli khona ngaphandle kokuthi uDisemba usuke ubhizi vele unyaka suke kuyisikhathi kusuke kuyisikhathi esinzima nesibhizi eminyangweni wezempilo siyacela ukubonga kubasebenzi bezempilo ngomsebenzi abawenzayo sithi qhubekani niwenze lo msebenzi eniwenzayo niqinise nalapha enithatha khona uyabona amaphisa kwathi besazi ukuthi abasebenzi bezempilo bamasosha kodwa sikubone kahle ukuthi bamasosha ngempela aqinile ngesikhathi seCovid ngoba ibona ababehamba phambili so leso spirit ke abasebenzi bezempilo ababenaso ngaleso sikhathi seCovid noma iCovid isenzima kakhulu siyacela ukuthi babuyise leso spirit leso baqhubeke basebenzele umphakathi baphathe kahle umphakathi siyazi ke ukuthi kuyenzeka from time to time kube khona abayifew babasebenzi bezempilo okutholakala ukuthi ababaphathi kahle ama patients ethu siyacela nakulabo ukuthi hayi ayidlishiyele manje asike sikuliyeke lolu hlelo ngoba lungcolisa iprofession yonke uyabona uthola abantu abancane kuyibona bengcolisa iprofession uma ngabe umuntu ebenonesi abawu7 abamnakekelayo usuku lonke abe nodokotela ababili ebese phathwa kabi nje unesi oyedwa usekuyothuka bonke abantu ngenxa yomuntu oyedwa so siyacela ke nawe wena yedwa lapho ukhona baphathe kahle ama patients so that iprofession yethu iqhubeke ibe iprofession ehloniphekile ibe iprofession respected nethandwayo abantu kodwa ngaphandle kwalabo siyazi ukuthi abaningi babasebenzi bezempilo babaphatha kahle ama patients ethu siyawathola nanama reports Ntokozo abantu bathi bese izibhedlela ngokuhlukahlukana babhale
ukuthi cha bebeke kulesibhedlela noma umuntu ekulesibhedlela uphatheke kahle la waphatheka kahle lapha yana laba benze njalo sithi abaqinise lapho babakhuze nozakwa ababanye ababona ukuthi abenzi ngendlela okuyiyona yona ngiyafisa ke ukusho lento kade uyisho ukuthi wonke umuntu osebenza eclinic na wonke umuntu osebenza esibhedlela umsebenzi wezempilo ngoba ama-hours ethu okusebenza onke ayafana futhi sonke umsebenzi wethu kwenza sure ukuthi experience ye-patient ngesikhathi ingena kwi-facility kusuke kuyi-experience right umuntu aphume ezizwe ehloniphekile so siyafisa ke ukubafisela bonke ukhisimusi siyathemba ukuthi badle ukhisimusi kahle ngoba kudla ngokhisimusi siyazi ukuthi sebewudlile ukhisimusi siyathemba bawudle kahle sibacelele ukuthi bangene kahle onyakeni omusha bawudle ngokuyihlonipha bawudle futhi bakhumbule ukuthi unyaka usuqalile njengoba nje sike sithi 31 ngomhla ka1 kusuke sekuunyaka omusha uniform imali ye-uniform isukusifuneka imali ye-stationery isukusifuneka kubalekile ke ukuthi nathi uma sijabule ngokuyithiba sazi ukuthi yini esifuna empilweni ngiyazi ngqongqoshe ukuthi ke njengoba kusuke kuyilesi sikhathi kunabantwana othola ukuthi ke bebekade bebhala omatikuletsheni sebeze belindele ama results abo njengoba kuzobe qala abanye bathukile abanye kunjani njani umlayizi wakho ungathini ke kulabo abalapha ya akade bebhala ikakhulukazi u-matric ukuthi isikhathi lesi bazojabula kodwa bathukile futhi ukuthi ke kuzobe kuphuma ama results maduze nje ungathini ukuba abehlisa amaphaphu kungabi nokutatazela well ngizosho into mina amaphisi engangiyitshelwa ngibhala u-matric abazali bami ukuthi ama-results owathola ngoDisemba suke ngasiwa ama-results owasebenzele ngoDisemba absolutely suke kwama-results oqala ukwasebenzela ufike e-high school yebo ukhuphuke kodwa okukhulu kakhulu kuba ama-results oqala ukwasebenzela ngoJanuwari njengoba ngithi nje 1 kusuke kuJanuwari ama-results wathola ngoDisemba usuke kwama-results akhombisa ukuthi ube serious kangakanani kusuka ngoJanuwari kuze kufike isikhathi sama-results so abantu abasha bayimisele kufuna ngabe umuntu uyazazi ukuthi usebenze kanjani kahle kufuna ngabe sibuke ekutheni umuntu uzothola ama-distinctions abangaki yabo kungakhuluma indaba ukuthi ngizophasa yini noma ngizophasa mangakhi ama-distinctions engizowathola so yebo phela ukuba worried kuyiphathi yokuba umuntu siyaphenika singapheniki kakhulu ngoba phela ama-results azofika kodwa abasebenze kahle sithi kubona siyaba-congratulate laba abangasebenzanga kahle siyafisa ukusho nakubona ukuthi akusikho ukuphela komhlaba it's not the end of the world uma ngabe kungenzekanga kahle you will always get a second chance yokuthi ulungise ama-results akho i-Department of Education inawo ama-programs anjalo ngiyacabanga ukuthi noma nginethemba lokuthi ngoJanuwari will invite someone from i-Department of Education azosikhulumisa ngama-programs abazobe benawo noma baba nawo ukusiza abantu abaphindayo siyazi-ke ukuthi emndenini nathi sibafaka i-pressure abantwana kwesinye isikhathi ukuthi umuntu uphase kangakanani leyo pressure leyo igcina iba-affect abantwana even psychologically yenza ukuthi ingane kwesinye isikhathi ibone ukuthi uma ingaphasile ukuthi kungconife izibulale kanti asikho isidingo salokho emhlabeni nje nasempilweni kuyenzeka ukuthi uzame into ethize ufeyile uqala phansi uphinde usebenze we don't measure noma we don't judge umuntu ngokuthi uwile simjaja ngokuthi uma uwile ureact kanjani uyakwazi yini ukusuka umphinde uyithathe so kulabo abangeza ukusebenza kahle siyacela ukuthi sithi cha akusikho ekupheleni komhlaba it's not the end of the world sukuma uyithathe ama possibilities akhona ama-programs akhona from government and Department of Education and phuma nje uyofuna ubone ukuthi ungakulungisa kanjani esingakufuni ukuthi umuntu athi nake failile acabanga ukuyibulala akusiyi solution leyo nomunye uma efailile ahamba ayohlala ekhaya anga-improve angaphindi futhi cha akuzokusiza lokho ngoba kuzosho ukuthi impilo yakho uyohlala uhlupheka kuze kube unaphakade kanti akusikho esikufisayo lo uyazi usasho njalo ngqongqosho ngikhumbuza ngeviki edlule sibesileke ahlabisa sibhedlela nalapho insizwe eyi-psychologist manje ithi u-matric yawufeyila yayisibuye iyozama kodwa isifundile manje insizwe yaba yi-psychologist shuthi lezi zinto ziyenzeka nje akusho ukuthi ufeyile manje sekuphelile emhlabeni akusho ngempela uyabona amaphisa kuke kufeyile umuntu ingane eyaziwayo ekhaya ukuthi isiqenqe ngoba zimaningi ama-factors a-affect ukuthi umuntu ama-results akhe enze njani kuyenzeka ufunda unyaka wonke kuthi ngesikhathi sokubhala nje ube nenkinga yokuthi udlulelwe umuntu emhlabeni uku-affect umuntu oseduze kwakho noma kube nenkinga emndenini ezoku-affecta wena personal noma kube nenkinga eku-affecta wena as a person ungakwazi ukuconcentrate so uyabona ukuthi ubufunda but usu-affected
kwesinye isikhathi kuyenzeka uyabona nje kuwe ngesikhathi kubhala ama-exams kube khona iy'ngane ezingakwazi hanga ukuyobhala because kube nama-floods emgungundlovu uyabona-ke that's beyond their control abanye bazama ukuthi bayobhala uzothola ukuthi because bazama ukubhala but bangakwazi ukuprepare kahle bagcine bengenza ukuphasa ngendlela okuyiyona yona so kukhona ama-factors ahlukene kukhona lo ohlakaniphile kodwa ufike ka-grade 12 ezazi ukuthi uhlakaniphile wangafunda abantu befundisa othisha wangabanaki uyabo kwathi nasekufika isikhathi sokubhala akusekho ayisekho phela into oyibhalayo into osuke uyifakile so manje uma ama-results esephume nje kufuna naye abuye athi hayi angisebenzanga kahle laphana ngizoshintsha ukwenza so maningi ama-factors as-affecta ukuthi ama-outcomes angabi right kufanele nje ukuthi sishintshe indlela esenza ngayo but singayibulali isidingo singeni. Nawe-ke Ngqongqoshe ngiyazi kunezinto unyaka uqala ngonyaka odlule obuyibekele zona la ngizwa impela ukuthi hayi lokhu ngiyakuyeka lokhu ngiyaqala lokhu ngiyakwenza kulezinto uyibekele zingako ngathi hayi cha ziphumelele zingako ukuthi hayi ke ngizoyiqala futhi makuqala unyaka kabusha. Hey inzima le ndaba yama-resolutions. Absolutely. Ngangithi njalo nangidla amakhekhe umama umsimango uyutithi yangibuke kabi akungibalele ukuthi sengidla amangaki ngase ngithatha isinqumo-ke sokuthi hayi kulo nyaka ngizowanciphisa amakhekhe Absolutely. So kushuthi-ke njengoba ngizoqala sengiyoqala ukunciphisa amakhekhe futhi angathi sishaya istep somshado sibheke emuva mina ngangithi sobe sikhuluma okunye kulo nyaka hawu ngeke sibuyele emuva mangibheka nje kodwa Nkosi yami ngiyazi-ke futhi Ngqongqoshe ukuthi-ke isikhathi lesi njengoba siyowuvala uDisemba siyohlukanisa unyaka abantu babekile inyama manje babekile ocricket bazoqhuma noma inini ocricket but ikhona lento leyo yobungozi obufika nokuba khona ko-cricket abantu beqhumisa khona insizwa nje engiyaziyo nje mina udokotela wathi omunye wangathi yawulayithwa sewukhomba ngakuyona engathi uzoqhuma kanti uyadlala yaqhuma yayisiyawa yaphuka yanyela kwathi ukuhlukanisa unyaka yayiphukile umlenze ingasenawo ubungozi njalo bokudlala ngezinto lezi ezinobungozi ungathini-ke kumlayezo mhlawumbe ungavela kunina nje njengomnyango ukuthi-ke neni babona abantu sebegcwele iy'bhedlela sebeshisene ngo-cricket sekwenze ukuthi nokuthi siyawucela kumlayezo ovela kunina ukuthi sobe kusetshenziswa iy'qhumane abantu abayivikele ngo-1 2 3 Nontokozo ama-cricket ayinto yokudlala esijabulisayo enhle uma ngabe ebanjwe ngendlela eproper uyabona-ke njengobusho ey'bhedlela sibona abantu abadala abashisene ngama-cricket sibone ney'ngane ey'shiswe ngama-cricket ngoba kwesinye isikhathi abazali bayayidedela iy'ngane ukuthi ziwalayita noma ziwaqhumisa ama-cricket ngendlela zona ey'bona ngayo kanti phela kushiwo kune-reason why ibizwa ngesiqhumane ngoba iyaqhuma so inomlilo futhi ngaphakathi so kubalekile-ke ukuthi abantu abadala bona uma besey'ndaweni zabo zobumnandi babe responsible bebodwa nje ukuthi bayidlalisa kanjani i-cricket kufuna yenziwe iqhunyiswe kude from umuntu kude from each other ngoba uma ngikukhomba nge-cricket ngikuqhumisela yona phela lento umlilo uzophuma ingene kuwena so ingakho sithi nasiyiqhumisa-ke siyibhekise phezulu kodwa okubalulekile ney'ngane azingaqhumisi ama-cricket zizodwa abazali abayibheke ngoba uma kungenzeki lokho iy'ngane kuyenzeka ziyishise noma into iqhumele esandleni uma ngabe bengayinakile kahle ezinye iqhumele ey'nyaweni balimale baphushane konke lokho so kubalulekile ukuthi siyigade. Ngajubane lideke ukubheka lapha kwi-Facebook page yethu KwaZulu-Natal Department of Health lapho bangenile-ke abantu abaningi banemibuzo nje abanye bayakubonisa Ngqongqoshe bathi Ngqongqoshe unhlakanipho Nhlakamdluli ngiyabingelela kuNgqongqoshe igama lami uMoses Nhlakanipho Mdluli emakhana area emakhana mina Ngqongqoshe bengifisa ukuthi kunyaka ka2023 ulekelele umphakathi wakesemakhana okhathazekile ngomtholampilo angenelele kade safaka icelo kusukela ngonyaka ka 1985 hawu hey madoda wayengakabikho noNgqongqoshe emhlabeni ngenelela eMC ngo1985 uthi kuphi emakhaya ungakazalwa Ngqongqoshe bengifisa ufuna ngiphi age bengifisa kulolu hlelo lwakho lwesibhedlela kubantu ake avakashele umphakathi wasemakhana ku-Ward 13 singumphakathi singaluthokozela kakhulu njengoba umphakathi wethu wakhelene abantu abaningi sengiphetha ngifisa uNgqongqoshe unyaka ngifisela uNgqongqoshe unyaka omusha nabo bonke abasebenzi bezempilo unyaka omusha nezibusiso niqhubeke njalo ngokusebenza ngokuzikhandla kuthina nibalulekile ngifisela unyaka omusha abasebenzi basendumo clinic kwaNdaba
eShemela Clinic ongama clinic asiza umphakathi wakamakhana kanye nabase Mossford Hospital eNgwavuma naseManguzi Hospital. Ngigcina ngonompilo bonke basendaweni yakamakhana muhle umsebenzi enwenzela umphakathi wakwaMakhana. Angiyayithola ukuthi ayithola indawo ukuthi ngazibanga kuphi lapha. Yes. Umphumela lesikhakhane uthi sicela ke asincedise ngokuba sikwazi ukubuyela emakhaya thina onesi esimemezwa sisemazweni ngokuthi sithole ama straight transfers, imishado iphelile sisebenzela emva ngoba asikho emakhaya siyabizwa izinto ezisebenzela kanzima, izingane ziphenduke imdlwembe ngoba umama bekhe emakhaya. Siyacela ngqongqoshe ukuba nisilungisele lapho ukuthi sibuyele emakhaya phelele imndeni. Ntokozo Dancabe ngicela abhekisise indaba yabantu abaphila nokukhubazeka abangaqashwa nje sihambe siye kwamanye ama province sizama wona amatoho thina esikhubazekile ngoba asikwazi ukuthola amatoho la esifundazweni. Utibusiso Nyintinzi ngiyacabanga ukuthi useSwatini lo uthi siyabonga akaphakami nokuningi ufuna ukubonga nje uthi uyabonga senze kuhle Sipho Mthembu uthi owami umyalezo sinezingane sisengazifundisa lukhulu izingane zethu uthi sisengayifundisa lukhulu izingane zethu ngokuhlonipha indlela esibhala ngayo okumayelana nocansi kanye nokuphepha, hayi nje abantu esibabona bebhala kabi mabesuke bekhuluma ngalokhu kocansi kanye nezinye izinto ezithinta kona okuphepha. Kusho usenzo kuhle Sipho Mthembu. Ubusi Mtambo sicela izikole ezenza le course ka 3 years la KZN especially around Durban bacela ukuthi sibasize ukuthi ke iziphi izikole ezifundisa nge 3 year course shothi ama nursing college mawuthi akhona la eThekwini uyacela ukusizwa ngawo. Sicela ake aqashe ama nurse KZN bakwethu kuyashoda ibhedlela naye uyazi akangayizibi lento ngicela ukuthi ungayizibi kusho Sibahle Jali uphilile kusakusa. Uthi ke sawubona mama ohlelweni lwesizwe ngicela ukubuza why thina isiphila negciwane lengculaza sithi masincishwa impesheni kungabi nama voucher at least ngoDecember phela ngoba asikwazi ukuyosebenza siphila ngeqolo labazukulu bethu. Uthi ucela nibe mhlambe ne voucher enikhipha ngoDecember yalaba nje abaphila negciwane ngoba bona bakwazi kuyasebenza bephila negciwane. Ubanike lo uphilile kusakusa. Umthandeni Mthuli ngifisa abhekisise lena yabantu besifazane okwadlalwa ngabo bavalwa inzalo ngokungemvume ngoba bene HIV. Yazi baningi kakhulu la inkinga udaba abangazi ukuthi balufake kubani kakhulukazi kulaba abasezindaweni zasemakhaya. Uthi ngathi baningi abavalelwe inzalo Umthandeni Mthuli ngoba kuthiwa banengculazi bafisa ukuthi ke bengalifaka apho udaba olufana nalolo. Sicela nithathe ama Q ku 3 year course at least ngo 2022 points ukuze bathuthuke nabo bakithi. Bacela ukuthi ke nithathe abantu abaningana ku2 year course. Uqashwa nokuqasheka konesi iprocess akwenzeki nje ukuthi uvele uvuke ekseni uqasha abantu and awukwazi ukuqasha onesi kungena ama posts. So kune process elandelwayo mangabe kukhona ama posts asuke eadvertisewe kuyakwazeka ukuthi abantu ba place bafakwe kulo siba encourage ukuthi nakhona ama posts advertisewe ba apply noma ngabe bekuphi lapho bekhona because we consider them uma ngabe be abantu bendawo sekungawu ukuthi add kabe ne added advantage ukuthi ngiapplyile ngina wonke ama qualifications futhi ngumuntu walapha endaweni. So kodwa ke umama uMsimang njengo DDG yabona phela abaphathi siphethwe la kanye umphathi futhi uacting HOD so umuntu omkhulu kakhulu namhlanje. Absolutely. Vele kade ngifuna indlela yokumkhulumisa la ngiloko ngimdonsa umdonsa lokho hayi samfaka namhlanje. Untokozo uthi ucela abantu abakhubazekile baqashwe. Yazi ukuthi manje nje eqaleni kaDecember besinohlelo obolumanejwa uNdunankulu and one of the programs or one of the reports ayifakwa lapho ukuthi umnyango nomnyango uqasha abantu abangakanani abakhubazekile. Kuyiqiniso ukuthi njengomnyango wezempilo sine number kuno 2% ababesinike wona but we are very much below 2% lo. But into ebhlungu ukuthi noma si-advertise aba-apply. Oh yes. Yabo ileyo nto ke esiphatha kabi ukuthi noma si-advertiser aba-apply but sivumelene nabo ne-leadership
yesector ukuthi sizohlangana ekuqaleni konyaka so that mhlambe basixoxele ukuthi yini eyenza ukuthi bangawabona ama post abakwazi ukuwabona lapha esi-advertiser khona noma bakwazi ukungena kwi page yethu so and what do we need to do to change that but sinalo uhlelo lokuqasha abantu abakhubazekile we even have posts akhona that are there angafilishekile because we asikwazi ukubathola abantu so we will work on that. Usiyabonga ubekhuluma ngendaba ye sex education ukuthi kukhona indlela yokuthi sikhuluma uqinisile. Yes. Kubalekile ukuthi uma ngabe sikhuluma sifundisa abantu umphakathi generally kufuna sikhulume ngendlela ehloniphekile. Absolutely. And we want to maintain that. Kodwa kukhona kwesinye isikhathi lapho kufuna amanye amagama akhulunywe njengoba enjalo. Absolutely. And ke siyayisisho ke upfront ukuthi nakho sizokhuluma ngakho manje so that uma kuzoba ne discomfort abantu abadala mhlambe baqhele noma abantu abangeze ukuba comfortable baqhele. Into eyinkinga ngezempilo ukuthi kwesinye isikhathi ukhuluma igama ulihloniphisa kakhulu lize ligcine liluze meaning nalo ofuna ukukhuluma naye angabe sakuzwa ukuthi ukhuluma ngani yabo ngoba manje usufuna ukulihloniphisa kakhulu kodwa siyayizwa omunye uzovela athi ukhuluma ngejazi kanti ukhuluma ngekhwapha bese kulahleka yonke imini uyayibona ke absolutely nangithi ijazi likamkhwenyana abacabanga ukuthi ngikhuluma ngalezi elifike nezibizo izona kubebe kusobeza ukhuluma ngejazi ngikhuluma ngelinye mina ijazi kaningi namajazi lapha kodwa uDecember sikhohliwe manje so kodwa ke ngicabanga ukuthi siyayizwa imessage ama nursing colleges ukuthi siwenze available ngifisa ukuthi mina ama private colleges awawona umsebenzi womnyango wezempilo siyatraina thina as umnyango wezempilo sinayo yethi college sinayo i3 year degree sinayo i4 year degree yilabo bantu esikhuluma ngabo ama universities ayatraina now and kulula ukuthi uthole information kuma website for ama universities atrainayo for nursing uma ngabe ke befuna sifake ku website yethu ama nursing colleges are private ingasifaka enkingeni kancane ngoba sizofaka i college kamaphisa kodwa singayifaki ekavusi umvelase lapha ebese yasibuza umvelase ukuthi yena simfaki kwethu ngoba kwenze njani so inakho ukuba nenkinga any problem ukuthi angithi akuthine si-accreditayo njengomnyango wezempilo abantu abatrainayo so asazi ukuthi yipi kahle hle esuka qualified so inganakho ukuba ne problem ifane nokuthi ngelinye ilanga uma ngabe etrainwe kwamaphisa college afike la yazi maphisa afike eyosebenza lapha nesibhedlela ebese uDidi Jim Sima ngebuza ukuthi lo maphisa ongakwazi nokuthi ipatient ijovwa kanjani nithi asibenzeni uma sesibuzwa thina yilabo abasiphethe ukuthi nimqashe kanjani noma ni recognize kanjani le college kamaphisa singakwazi ukuyichaza so inako ukusifaka enkingeni le ama private colleges ingakho abantu kufuna bazi advertisele bona kube yibona abathatha responsibility yakho konke abakwenzayo lapho ngicabanga ukuthi uyoqasha konesi ngiyiphendulile kancane but I do want to explain ukuthi onesi ababa khona emhlabeni baba baningi kakhulu kunama posts available ishe emhlabeni onesi aba trained naba qualified kwi province yaKwaZulu Natal baningi kakhulu kunama posts uDepartment of Health anawo so vele akuyoke kwenzeka ukuthi siyokwazi ukubaqasha bonke lesingakho unabanye onesi abasebenza kuma private companies ngoba basuke benza imisebenzi ethize health related abanye basebenze kuma institutions abanye basebenza kuma private facilities ngoba bonke abantu basuke betrainile but i-capacity yokuthi basebenze as nurses directly isuke ingekho kuyiqiniso futhi ukuthi njengomnyango wezempilo sinawo ama posts adinga onesi kodwa ngoba sinayo imali yokubakhokhela sikakwazi ukwafilisha so once iba nayo imali ke or in every facility uma siyithola imali siyakwazi ukuthi sibaqashe honest kuno dadewethu angisazi ukuthi utho ubani isikhathi obethi kufuna bathole igrant noma i-voucher ngo-December yokuthi baphila ne-HIV ayiyona disability HIV ayiyona ngempela i-disability and angiboni ukuthi kukhona lapho in fact akukho emhlabeni lapho umuntu ekhokhelelwa nje ukuthi u-HIV positive yinga and it's not true ukuthi abantu aba-HIV positive abakwazi ukusebenza yingakho sithi once uyithola firstly kufuna uzithola i-status sakho so that you know
noma ngabe ugula noma unani wazi ukuthi hayi vele immune system yami kungenzeka ukuthi inenkinga because I'm HIV positive. Uma usitholile status sakho ngena kwi medication, ngena kwi treatment. Uyabona ke uma usungenile kwi treatment hlala kuyona usuku nosuku. Ngoba once wahlala kuyona usuku nosuku amasosha akho omzimba agcina esephile senamandla saka. Udlula nathi esiphilayo. Udlula noma phisa uyabona nje ngisibutubutu ngingaka awungazi ukuthi status sami Absolutely. Okusho ukuthi akusho ukuthi nami kufuna ngelinye ilanga ngivuke ngithi ngiyofuna igrant yokuba HIV positive uma ngabe nginjalo. Absolutely. So ngisho ukuthi ke singakhona sisonke la. Awujudge umuntu ngokuthi akanamandla, awujudge nomuntu ngokuthi ukhuluphele kangakanani ukuthi u-HIV positive or not. Sisonke la sine capacity yokusebenza. So umuntu e-HIV positive it is not a disability. Kufuna nje sihlale kwi treatment. Once ahlala kwi treatment siba namandla okwenza umsebenzi noma imuphi noma inini noma kanjani. Ngale kokuchitha isikhathi ngiyazi kusilandele abantu abayingcipheshi abahlukahlukene esizomele ngibanike manje 5 minutes abazobe beshaya bebagawula ngokusheshsha ngoba isikhathi asekho ngakumina. Ukhona udokotela wethu ubusisiwe Sawuse. Ngisho kashe mangithi Sawuse. Emusawusa. Kuthiwa Sawuse. Sawuse. Awusuka madoda ave ngigudi kulezi zinto zokubiza odokotela kahle. Ngithi uyezwa yena ukubiza kahle kanjani. Odokotela kuphela. Awungihlebele ukuthi ubani wenzani nje la eminyangweni. Ngu-Dr. Sawusi, ngiyu-medical officer, ngisebenza kwaDabeka eClermont. Hawu madoda, CHC. Yes. Kanti kune CHC lapha kwaDabeka eNgqongqoshe. Kuthiwa hey yonke into ekhona ihlala isimuki. Hamba ngohlelo. Bahambisa ngohlelo. Kunebhazi ke all over the world ngendaba ye stroke. Kuyakhulunywa nje ngaso kwezinye indawo ade khulunywa kuthiwa isikhathi esiningi ungathola ukuthi every 2 hours khona umuntu oshawa i stroke. Every 2 hours khona umuntu oshawa i stroke. Manje wonke umhlaba nje okukhulunywa ngendaba ye stroke. Manje bengifisa ukuthi mhlawumbe ngoba sithole wena udokotela ula iduze ukusihlebela ukuthi siyini stroke. Okay, ngibonge Ntokozo. Ama statistics e stroke are worse than lokho kushoyo Mr. Maphisa. Kahle eSouth Africa nje kuthiwa bawu10 in an hour abantu abadala abashawa i-stroke nge-hour 10 i-stroke 10 i-stroke. I-stroke ke siyini? I-stroke isifo esibangwa ukublockeka kokugijima kwegazi ebuchoshweni. Kusho ukuthi ngesikhathi ublockeka lapha ya ukuhamba kwegazi okungablockeka ngeindlela eziningi sokhuluma ngako yila kuthiwa khona umuntu ushawa i-stroke ngoba lento yenzeka ngokuphazima kweso ingakho kuthiwa ushaywa i-stroke. Yes, akuyona into ebuhlungu njengokushawa mawushawa ngenduku kodwa ngenxa yokuthi ishaya njengombani ukuthi kuphatha yes sekuphelile njalo. Yes. Manje kodwa ke i-stroke lesima usichaza mina ngibone ngathi kukhona nesikhulu kakhulu kunesinye noma khona esincane kunesinye zikhona nezinhlobo ze-stroke into enjani? Okay, kahle kusho ukuthi ukuze si-understand ukuthi siyini i-stroke, si-understand ukuthi umsebenzi wobuchopho yini. Yes, kusho ukuthi ubuchopho obuhlukanisekile u-left no-right bese ukuthi kube nendawo econtrola umzimba, the rest of the body ukuthi wena ngalo phakama manje, wena nyawo, wena left right mawuhamba kanjalo, mawuhlafuna okay sesiready ukugwinya manje bese uyagwinya. So uma ke manje kuzoblockeka umthambo lapha ebuchosheni kusho ukuthi i-oxygen umoya kanye nemsoco ngeke isaya kuleya ndawo le ekutshelayo ukuthi vala umlomo. Uzobe se uthola umuntu lasimbe sekutshekile kumlomo ngaleli icala lelo kuyilona elishayekile la blockeka la ngabe sayithola imthambo wegazi la ublockeke khona akusekho oxygen akusekho namsoco eya kuleyo ndawo leyo. So ukuthi isikhulu noma sincane kuya ngokuthi ingakanani indawo eshayekile lapha ya ebuchoshweni. Yey manje ke mina dokotela ke ngizoyibuza ukuthi mhlambe ngingayigwema kanjani into ethile stroke kodwa ngaphambi ubungiphendule lokho nangu anonymity lapha uthi ufuna ukuba anonymous ubani igama lakho anonymous? Anonymous. Bengisacela ukubuza kudokotela mina ngumuntu okhulelwe futhi ngi-HIV positive. So manje amaphilisi ngibuye ngiwakhohle sometimes maybe once a week. Bengicela ukubuza kudokotela ukuthi kungabe ingatheleleka yini mhlawumbe. Ubani ongatheleleka undoda?
Ingane. Ngicela ukubuza kudokotela ukuthi njengoba ngumuntu o-pregnant and futhi ngi-positive, ngi-HIV positive, ngicela ukubuza ukuthi njengoba ngakhohlwa amaphilisi mhlawumbe once a week or twice a week, ingane amathuba ngaba ngana nokuthi ingane itheleleke. Sawubona Anonymous. Okay, uzokuphendula emoyeni udokotela uyezwa. Alright, ngiyabonga. Kulungele ke bye. Hey, uyabona kunento yokukhohlwa. Angazi noma uzokhumbula noma umtshela manje. Ngoba unayo lento yokukhohlwa Anonymous. Kodwa akasithembi ukuthi ngeke ayikhohle lento ozomtshela yona. Hlala phe kwakhe dokotela. Okay, sawubona Anonymous. Siye sithi kubantu abadla i-treatment noma eyani, noma ye-HIV, noma yeshukela, BP, akube khona umuntu ekhaya oyazi i-treatment number 1 ukuthi udla i-treatment abe nesikhathi sokuyidla i-treatment, because uma unento yenza routinely kunzima ukuthi uyikhohle noma usuyilibele ngaleso sikhathi, kodwa quickly umzimba uzokhumbuza ukuthi hayibo konke kufanele ngabe ngiyayenza ngalesikhathi. Ukungawaphuzi kahle amaphilisi e-HIV, yes, kuye ifaka engcupheni umntwana ongakazali ukuthi atheleleke nge-HIV, okuyinto esingathanda ukuyibona. Yes, so usisi ngingathi ziningi izinto angazenza. 1, ngaba khona omunye ekhaya bakhumbuzisana naye treatment, abe nesikhathi sakhe ayiqokela yena sona. Manje ethi 5 to 8 mina ngiyaphuza 5 to 8 aphuza amaphilisi. Mewakhohliwe 5 to 8 noma inini mewakhumbula still awaphuza. Mewakhumbula ngo-midnight. Uthe kanye noma kabili ngeviki. Oh, bengithi iviki lonke yakhohlwa. Izinga lokukhohlwa liphezulu. Cha mina nimuze kahle. Asethe ne-alamu efonini esho ukuthi siphuza amaphilisi. Mina ngeke ngibathi iphilisi ngithi cuphi i-alamu elithi phili. Njalo nje mase likhala uphili ayekuphilile. Philisi enye insizwe yaxabana la nomuntu ebhala uphililo enqene ukubhala iphilisi. Wathi ubani ophiliyo shaya njalo ngo-8. Kubanzinyana. Cha bese la kwe-stroke kodwa wayesesikhipha kancane. Ngifuna siyiphuthume ngoba isikhathi asisekho ngakumina nje babili abantu engisafuna bengene futhi. Ngasigwema kanjani ke-stroke ma? Okay, shuthi asibheke ama-risk ukuthi ube ne-stroke. 1, ukuba obese, shuthi ukuba isidudla kakhudlwana. Yebo. Absolutely. Kuyoba izifo ke ezingakontrolekile, o-BP, shukela, cholesterol, lezo zifo lezi izona ezikubeka engcupheni kakhulu ukuthi ube ne-stroke. Ukubhema, ukuphuza kakhulu utshwala, kanye nama-drugs, yebo nabo utshwala. Manje usugadla nalapha ekubhemeni futhi. Yebo impela. Laba behabli ke ngiyacishe ngayikhohlwa le. Laba behabli ngaphela uyihabli kuthiwa hayi thina ke siphephe kakhulu nabo bonke abantu emhlabeni. Hayi akunjalo. Bakushiso lo ukuthi ihabli abayishayi every day isikhathi esiningi. Kodwa ihabli ino 10 times more of its tobacco. 36 times more of itha so nje manini kanje kuthi yona ephephe kunayo yonke bathi ne vapor bakhuluma amagama amakhulu vapor lutho hayi manje ke inayo into yokuthi mhlambe igadla kumdala noma umncane thina sisebasha nje sengaqhubeka sishayele kahle noma ayinayo i-age le. Njoba ngishilo nje ukuthi inkinga enkulu ile ye-obesity. So i-obesity manje e-South Africa and in the whole world sesibona kakhulu with abantu abancane. So nazo lezi zifo lezi kade zibukelwa le kude for i-age ziyaqala manje ziyasondela. Kodwa kona amashansi makhulu kakhulu after age 55. Kodwa njengamanje nje siqalile manje sibona abantu that are younger and younger be affectewa. Yes. Mhlawumbe yiphi lifestyle eneni encourage na njengodokotela kumuntu ukuthi ukuze angayitholi phela esegadlayelwa i-stroke lesi. Ukuthiwa diet and exercise. Awe. Kodwa manje leli kusho ukuthi i-diet kufanele ekudleni kwethu sehliseni kusawoti, sehlise kushukela, sehlise kuma carbohydrates, siphuze amanzi, replace sehlise namafutha, replace lokungani ngama-fruit nama-veggie. Mina ke ngisekhaya ngisolayo ukuthi ngihleli naye umuntu ongacisha hlaselwe i-stroke. Yini ebalekile okungamele siyenze? Sithi nje mhlasimbe uhleli manje uyambona umuntu engathi ushawa i-stroke, shuthi 1 uzombona ukuthi ubuso bungaqondani, umlomo kwelinye kwiside wehlike angakho abe weak, akhulume
ispeech sakhe singazwakali kahle. Into esiyenzayo nje asimphuzisi lutho ngoba kokunye Mr Maphisa uzothola ukuthi ngisho ukugwinya amamasela okugwinya affectekile. Asimphuzisi lutho nje, sifonela iambulance imphuthumise emtholampilo noma esibhedlela. Noma uma ke ikhona ke imoto simfaka emotweni siphuthumisa konesi nodokotela. Ngizwe engathi uthi kusuke sekuthinteka imichopho ebukhulu ebuchosheni naphezulu Yebo. But ke into elaphekayo yini stroke le? Okay, kusho ukuthi i-stroke kuyenzeka kokunye uthola ukuthi mhlasimbe iqhuzwana mhlasimbe le clot elifike la blocker liyakwazi ibuye liphume. Leso stroke leso uma unenhlanhla siyakwazi ukuthi sireverseke within 24 hours. Kokunye kuyenzeka ukuthi sisale sekunama sign kusho ukuthi akukhombisa ukuthi wena washawa i-stroke, isayidi leli eli-weak liqhubeke nokuba weak. Okuyikona ke manje kufanele ukuthi ke umanage ngama-therapy, physiotherapy, occupational therapy, speech therapy, nokuthi uqhubeke futhi kanye no diet and exercise ngoba siyakwazi ukuthi sikuphinde futhi sikushaye. Oh, I see. Yes. Kodwa ke ngiyazi ukuthi manje uDecember nodokotela ndemlaze mningi ngifuna ukusitshela yona ukuze ngizabe ukuthi sigcwale ama-surgery, sigcwale izibhedlela, sigcwala kuphi. Ngathini umlayezo ke kuDecember? Ngithi abantu aba-enjoye uDecember kanye nabathandiweyo babo abaselivini ba-enjoye ama-leave kodwa kukona konke abekwenzayo bakwenze in moderation, babe careful, don't drink and drive. Sizame futhi ukuthi manywe resolutions ethu keep to it. Sehlise ophuzweni oludakayo, sehlise futhi nasekubhemeni. Sibonga kakhulu ke Dr. Sawusi, engiyasithanda lesibongo Sawusi, nami ngenza ngicine ngusawusi. Sithathe ke lethu sithi siyabonga kakhulu Dr. Sesizocela ke kulandele olandelayo kodwa ke ngqongqoshe mhlambe sasukuma uDokotela besashintshana nansi into ngempela ye stroke iyinto esizwayo kuthiwa inebuzz ekhona ngiyazi ukuthi into enibuye nixoxe nakwezinye indawo lezi ngathini mhlambe umlayezo omfishane nje kusona ngaphansi kwaso. No, I think le uDokotela isho intokozo iyona ebalekile yokuthi uma siyibheka kufuna sikugade ngempela konke lokho akushoyo, but uyamuzwa uDokotela uma ekhuluma ibuyela kukho konke esihlale sikusho ngoshukela esikushoyo ngeBP, healthy lifestyle. Kubalekile ukuthi umuntu azivocavoce, kubalekile ukuthi sinciphise iamount yamafutha esipheka ngayo, kubalekile sinciphise iamount yetswayi usawuthi uma ngabe sipheka. Yabona khona abanye abantu abathi nabe engakakuzwa nje ukudla ukuthi kunjani ebethe efaka nje isipune emlonyeni ebese ufakile usawuthi. So uyabona ukuthi zonke lezo zinto ze-habit esikhule sizenza kubalekile ukuthi siyinciphise ngoba ezinye zezinto ezi-affecta indlela esiphila ngayo. Kale kokuchitha isikhathi ke ngiphuthume lapha kusamkelisiwe Mvelase osuka lapha eThekwini district okuyena kozosikhathi asithi nje fahla kafishane ngamaRabi nokuyisifo sesizwile ukuthi ke isikhathi esiningi la ngqongqoshe uthola ukuthi abantu emakhaya njoba kunokuvakashelana izingane uChristmas ziyaphuma ingene emzini yabantu izinja ziphumile nezilwane ezithile kuphunyiwe nazo ngenzeka kube neeffect ekhona kodwa ngale kokuchitha isikhathi awusiphi ukuthi ngabe ayini amaRabi. Ngibonge babaphisa ngibingelele kungqongqoshe Amarabi isifo nje esingachaza kafishane ngokuthi sisuke ezilwaneni ezifana njengojakalasi. Ethwa namalulwane kathize nawo abanazo bese uthola ukuthi ke ngenxa yokuthi sibuye siphume siyozingela nabafana balanda inkomo le emakhaya la ngizalwa khona. Uthola ukuthi manje lezi zinja lezi abahamba nazo ziyabajaha ke labo jakalasi bese kuba ukuthi kuba khona ukuthelelana okuthini kodwa ke kufanele kube khona ukuthintana kwama-juices noma kwamathe ukuze ke bese sithi thina lesi silwane sami sasekhaya esiphilayo nasi ke sesithelelekile ke manje. Yebo, nalapha nje eThekwini izinja zakhona ehupho ojakalasi akukona ke kodwa lokho kuphela. Absolutely. Yebo, akukona lokho kuphela njengoba sishilo ukuthi namalulwane nawo ayabaleka nenhlobo ezithile futhi yeinkawu ziyabaluleka nazo ukuthi yakwazi ukuhosta le virus. Sengiyithola kahle ngikhumbula abaleli ukuthi sisakaza bukhoma siseBeach umsindo enizobe news abakuthi siyawuxolisela kakhulu siseBeach eDurban namhlanje ingakho nizwe ngathi kunomsinjana ekhona sibuka kodwa into yamaRabi uzosondezela ukuthi ukuthintana kanjani ke kubantu amaRabi labunazilwane kugcina kudluliseleka kanjani into esingayigwema kanjani futhi le.
Kubaluleke kakhulu bamaphisa ukuthi sishumayele leli vangeli futhi zonke izinsuku njengokwesicelo se-department ukubana akungabi ukuthi sikhumbula kuphela ngoba kuwumhla 28 September kodwa nje silishumayele njalo ngoba ukuluza umphefumulo owodwa kusuke ku too much for i-department. So emakhaya ke siye siqhuquzele kakhulu ukuthi ofuyinja ikati akalihambise phela la kugonywa khona. Abakwa agriculture basilekelela kakhulu sinama state vets esisebenzisana nawo njengomnyango and mina njengo coordinator walama communicable diseases ngixhumana impela direct nabo ukuthi sikwazi ukuthi siqhuquzele sihambise ama message ukuthi abahamba abantu boyogoma. Bayakwazi nokusherela nama schedule ukuthi bazobe begoma kuphi ngasikhatsini bazobe bobona mapha ama areas. So ke nje ukuthi abantu bahambise izinja namakati ayogonya baqikelele lokho bagcina itifiketi zakhona. Absolutely. Mhlawumbe ke umuntu osuke esebanje yiwa Amarabi lawa yenithi ubonakala kanjani ungabonakala kanjani? Kuba kukhuni kakhulu ngoba sisuke sesazi ukuthi once wabonakala kusho ukuthi angeke sisakwazi ukuthi simsave. Awabe sa reverseka. Ngesizathu sokuthi uma ngabe kuukuthi ulumekile kodwa wangakwazi ukufinyelela emtholampilo ngesikhathi ukuthi ayothola imithi ethile siyibiza ngo post exposure prophylaxis esimvaccinate ngawo kuyimigomo. So uma ngabe kuukuthi akakwazanga ukufinyelela eklinikhi ngesikhathi nesilonda sangaklineka ngesikhathi bese kuba ukuthi ke mayiseqala sibona ama symptoms siyaba nakho ukulahla ithemba ngoba siwe sesazi ukuthi ngeke kusareverseka. So ubonakala ngokuthi avela akhale ngekhanda abe ne fever akhathale athi kubhlungu icubu aphelele ukukhuluma omunye mase kuhambe kwahamba avedane lokho ekhonkotha njengenja qobo akhonkothe njengenja abe umuntu obona ongathi ubona izinto abe into ethukile omunye abe irritable alwe. So suke sesibonake lapho ukuthi ayokulandelayo seku matter of mhlambe up to 10 days sesingamluza lo muntu. Manje ke yini eniqhuquzele kubantu kuyogoma ikhona into enenithi asikadeni sishumayela nje ivangeli elilodwa mayingamabili ukuthi osethintekile waba exposed ekuthena lunywe yinja noma xojwe yikati akaphuthume eklinikhi emtholampilo kodwa ngaphambi kokuthi aphuthume siyabacela ukuthi bageze isilonda ngamanzi ahambayo bahlikihle nangensipho bangazivali isilonda baphuthume eklinikhi. Yebo wasiyalakazela nje lo sibongeke lapha ya ke kudadewethu esuka lapha ya e-district eThekwini samkelisiwe Mvelase sisashintsha ke sikubonga nawe mhlawumbe ukhona nomlayezo ke beninawo nje kubo bonke abafuyi izinja ke ngaze nguvalele ba ngathi ninakho lokuthi nje abafuyi bane ivangeli lami nje ngisuka nalo la ngisuka khona lisho njalo lithi nje siyabacela ukuthi baphuthumise izinja endaweni yokugoma kodwa futhi nalabo asebeqhwebhekile siyabacela beze emaklinikhi sivulile njengoba sikhona nalana nokhona othintwe yikati akeze sikhona. Ngiyajabula mina ngizoke ngibheke lapha ikati lami likela ngithinta ngomsila kodwa akusenani sibonge kakhulu ma sisashintsha ke sifaka uDr V ngizothi ke ngqongqoshe iCovid nakho ke iyakhulunywa indaba yawo umhlaba wonke jikelele ithini into kaCovid la eSouth Africa manje esazosithintela ke noDr V uthi sizwa kuthiwa nale China engathi usuqale phansi kodwa ke nithini ngoCovid manje la eSouth Africa? Well, ngicabanga ukuthi into ekufuna siyikhulume nesi-emphasizayo ukuthi iCovid isekhona. And uma ikhona iCovid yingakho sisaqhubeka se-encourage abantu ukuthi aba-vaccinate. Ngoba uma benga-vaccinate ayikho indlela yokuyilapha. Yabona ke njengoba sesiqala siza ukuthi kwamanye amazwe kukhona ngathi kubukeka sengathi inamba yabantu abathelelwe iligciwane yakhuphuka. Kusho ukuthi nathi asikho immune kungenzeka in a few months nathi sithole siba nalo leli gciwane kodwa uma ngabe bekuthi sigomile iyona nto engathi yebo lizosingena igciwane sibe nalo lo mkhuhlane kodwa ungasi-affect ngendlela out of the ordinary. No siyajabula ngoba usilethele ke inkunzimalanga isiyaziwa kale uDr Velile Ngidi ngawo lekho sengimbiza ngoDr Covid kodwa ke bese hayi angikhuze Dr V hlale sikujabulele sikutholela uzosibekela abuduze ke manje kwenzakalani sakhile ezweni nakho sizwa kuthiwa eChina isiqale phansi iCovid ngabe ngempela isekhona yini iCovid awusiqale nje phansi usibeke kwenzakalani usukuhlanganisa konke nokwaseChina? Ngiyabonga bamaphisa ngibingelele ku-MEC ngibingelele nabo bonke basemakhaya kona kuya-understandeka ukuthi yini engabanga ukuthi sicabanga ukuthi iCovid ayisekho ngoba akusisiyona into entsha sesiyakwazi ukuthi senza kanjani ukuyivikelela sivaccinatile nasesibhedlela masesibhedlela sekhona imizamo ekwazi ukuthi yenziwe uma ukuthi uyithola usesimeni esibucayi une-Covid.
okusho ukuthi i-pressure ayisekho njengasekuqaleni asabona abantu abaningi beshona begula kakhulu ngoba sesiyakwazi ukuthi si-manage ne-vaccination kanjalo. Ngiphinde ngi-add futhi ukuthi ngaphezu kwe-vaccination ukutheleleka nge-COVID kaningi njengoba ama-waves besibele siwabona eqhamuka edlula efika edlula naloko ukuthi abantu sebebaningi kakhulu abantu e-South Africa asebeke baba exposed kwi-COVID ngoba uma kwaba na-infection nako futhi kuyavuselela i-immune system namasosha okusho kona ukuthi asabhekene nesimo se-COVID njengasekuqaleni. Kona okwase-China ama-numbers aphakama e-China kuyisimo esisikhathazayo masisibuka kodwa asikho isidingo sokuthi amaphaphu siwaphakamise. Isizathu saloko okwenzeka e-China ku-unique angazi ngasho kanjani ngesizulu kodwa ku-unique kuhlukile e-China ngoba isimo indlela i-COVID ehambe ngayo e-China ayifani nesimo esithola emazweni amaningi njengase-South Africa nakwamanye amazwe. E-China ithe imiqala i-COVID baphakamisa kakhulu imithetho yokuyicontrola okusho ukuthi benze uma ukuthi bes-isolate sithamba u-isolate ekhaya la e-South Africa for an example e-China uma une-COVID bu-isolate kuma-facility uthatha uyovalelwa and kuleso simo bayicontrole ngale ndlela ukuthi ithe ifika wave after wave emazweni amaningi e-China babaningi abantu abangazange babe exposed to i-COVID. Kushintshile-ke lokho Mbaduze sithole ukuthi izwe sebeyalivula sekubonakala abantu abaningi ebekade bengazange babe exposed to i-COVID ngaphambilini sebethelele okusho ukuthi ey'ndaweni ey'thize e-China kufana nokuthi le COVID intsha so baqala phansi-ke ikona iy'nombolo zisho phezulu sekudlula noma sazi ukuthi bavaccinate e-China bavaccinate ngale ndlela masikhumbula la South Africa sicabanga ukuthi abantu abawu-5 out of 10 abasebebadala sikwazile ubavaccinate e-China bawu-9 out of 10 people bavaccinatile kodwa into yenza ukuthi le kungabi i-advantage kakhulu ama-vaccine abawasebenzisayo inkolelo esinayo ukuthi awekho strong njengama-vaccine esiwathola kwawonke amanye amazwe okusho ukuthi noma bevaccinatile i-protection abazoyithola from ama-vaccine ayikho as strong as i-protection ozoyithola so into ithole e-China i-unique njengoba ngisho so masikubona angisho ukuthi fanele sirelaxe sithi hayi shuthi-ke si-right ngoba siyazi ukuthi le gciwane i-WHO ososayensi all over umhlaba bayibheke ngamehlabomvu ngoba siyazi ukuthi ligciwane liyashintsha okusho ukuthi baqhamuka ushintsho olukhathazayo bazosheshe balibone kodwa esibone eChina fanele understand ukuthi iChina i-unique ayifani namanye amazwe so la South Africa asikho isidingo sokuthi siphakamise amaphaphu kodwa sonke sibhekile. No usungwenzeke nama amaphaphu amehla ngoba bese ngithi awukwasuka lokho baphela yaqala khona masizwe manje mase kuthiwa isiyasuka futhi iyaphezulu bese ngithi ungqongqosho usezothi nje siyavala futhi awungenza awusavelela futhi ukuhlala endlini Nkosi yami hayi ke uma ngikulalele kahle uthi amaphaphu awangaphakami akubi kangako hayi ke ungqongqosho usengiwezile ngenxa yesikhathi bakwe-20 siyazi phela uDecember manje abantu bafuna ukuyogroova abafuna ukusibatshela ngezinto lezi kodwa bezophuma abantu beyogroova siqhubeke nisiqaphele mhlambe sigqoka ama-mask-ke noma sikhululeke thina into inkinga ngale China kuphela into engifuna usikhumbule kuko konke esikwenzile nge-COVID isizathu sako konke uqikelela si-protect abantu esibaziyo ukuthi basebungozini bokuthi uma bethola i-COVID bayithole besesimweni esibucayi isikhathi esiningi akubona abantu abancane labo abantu asebekhulile siyazi ekhaya ugogo ongaphezu kwa-60 years uma ubaba umkhulu bane-BP banoshukela siyabazi labo bantu ukuthi basesimweni sokuba bethola i-COVID noma sebevaccinatile bayithole sebelele esibhedlela okusho ukuthi mina mangimncane ngifuna ukuyogroova nabangani bami asikho vele isidingo ukuthi ngigqoke imask ngaphandle uma ukuthi ngizizwa ngaphilile mangizizwa ngaphilanga ungaphumi uhambe uyogroova nabangani bakho uhlale ekhaya makhona isidingo esikuphoqayo ukuthi uphume afake imask kodwa ngaphandle kwaloko asisekho isidingo ukuthi sifake imask uma uzizwa uphilile kodwa ukukhumbula ukuthi uyakwazi ukuthi uthole i-COVID umncane ungabi nazo impawu okusho ukuthi mangiphumile ngayogroova nabangani bami mangibuya ugogo ngiqikelele ngoba ngenze ukuthi i-COVID ngimthelele yona ngiyengaze ngibone ukuthi nginayo ugogo ayibone sesesibhedlela elahlekelwa umphefumulo wakhe ukuthi nje sibheke iy'hlobo zethu nabantu ehlala nabo emakhaya
abasesimene sibucayi ukuthi siba protect. Ayikene izwi lendaba Mzansi ukuthi cha lona isifikile igadlile ngempela la igandla khona eChina kodwa amaphaphu angabi phezulu kakhulu la kodwa siqikelele siqhube sigade. Ngiyathemba ukuthi imigomo ke yonke siyayazi kuwasha izandla ukuqhelelana ngama distance sifaka ama mask mabona khona okusolayo social distance konke bekunjalo. Ngqongqoshe singese kudedeleke namhlanje singayizwanga ingoma wena ozohlukanisa ngayo unyaka ukuthi ithini ngoba uyahlukana wona unyaka namhlanje. Uhlukana namhlanje yini unyaka? Awu ungahlukana singazi ngani. Cha, ingoma engizohlukanisa ngayo unyaka mina kulonyaka ile big nas. Ethi ngeke. Wow, we big nas. Okay, alisho njalo kodwa kulungile. Okay, uyasho ukuthi ngabalela kudala mina labafana. Hey, cha impela ke Ngqongqoshe amazwi akho ogcina ke. Ontanga bethu labo esasibajayivela sikhulu. Yeah. No, sesivala ngiyafisa nje ukuthi sikhulume indaba yoku-abuse kotshwala. Siyayithi abangaphuza utshwala kufanele batshela abaphuzayo. Uthi ngeke ngivume indaba le igama le. Yebo. Hayi. Kazi into inqabayo. Siyafisa ukuthi asithi abangaphuza utshwala abatshele abaphuzayo ukuthi benze njani. But into esiyikhulumayo u-abuse kotshwala. Okusho ukuthi uma sikuphuza utshwala asikuphuze phela in moderation. Sikuphuze ngendlela esenza sibe responsible. Uma ngabe siphuzile thina ke njengomnyango wezempilo siphathwa kabi indaba yokuthi uma ku u31 noma kumhla ka1 noma u24 u25 kuvele kugcwale ezibhedlela ngendlela ongayazi ngoba abaphuzile bayagwazana lapho baphuza khona bashayane balimazane isidingo singekho but kube khona nalabo abaphuzayo bangena emgwaqweni ebese besilimaza emgwaqweni bese kuyagcwala ezibhedlela so siyacela ukuthi abantu abaphuze ngokuqekelela aphuzele ekhaya phuzela ngasekhaya kwaba neslogani sasinjalo kwa health sasithi phuzela ngasekhaya yomela ngasekhaya namanje siso njalo ukuthi yomela ngasekhaya kodwa okwesibili okufuna abazali kakhulukazi baqikelele yilabantu abathi izingane ziyayekwa ziphuze ngoKhisimusi ngoba kuKhisimusi noma kuNewyear uqala kanjalo ke ukuthi abantu bangene ubumbisi uzibumbele ekuthiwa yini sengicisha nje legama elingashiwe emoyeni uthi ubumba umuntu ophuzayo phela uyibumbele nje umphuzi wakho wabe solisho leli gama lebalishe ekhaya uyibumbele sakho uyibumbele nje umphuzi wakho la ekhaya ebese umama yabuma every day ethi uyangihlupha untokozo uyangihlupha ubani kanti uyena ngoKhisimusi okade emiyeke ephuza ebeyeka ingane ina 13 ina 12 ingene notshwala la endlini kuthi hayi uKhisimusi kulungile bavumelekile utshwala ngoKhisimusi utshwala kuyisonto umehluka ukho so abazali ke abayigadi ingane abazali abayivikela ingane ngoba ingane phela suke sisencane zona aziyazi into wrong nento right umsebenzi wokuba umzali is to protect sikwazi ukuguide ingane zethu so thina abazali asingayekeleli umsebenzi wethu kubanye abantu uyayuzwe kwesinye isikhathi abazali beze bebuza ukuthi le ingane njengoba idawa kangaka uhulumeni ukuphi wena ukuphi mzali ngoba phela umsebenzi wakho so we must not take umsebenzi wethu wokuba umzali sunikeze uhulumeni usiza thina kodwa nathi kufuna sekube khona esikwenzile siyacela abazali banakekele ingane zabo abazali benze sure ukuthi ingane ngoba sisencane ziyingane baziguide siyeke lento ukuthi ingane ayiphuze ngoba uKhisimusi kuphela siyeke lezo ngiyathemba umlayezo ufikile ke kukekhaya nithi nonqamula amathini namhlanje niwashana ethi kumnandi happy new year nikhumbule ukuthi umnyango wezempilo unicela ukuthi niphuze nigade niphinde futhi nigade ukuthi lezi zinto lezi zokuthi ke ningabe nisasebenzisa lezi zinto njengoma condom nokunye okuhlukahlukene bengisasho lapho ukuthi ngoChristmas sishilo sathi ufestive asimfuni ngoSeptember umuntu ozokhulelwa manje athola ingane ngoSeptember kube umuntu okuhlelele emisingi ingane kaSeptember Dr. V Dr. V wayehleli kwathi uvelile ngathi wavela nje nanega muvelile wathi wavela nje kwakaqonda ke
kodwa ke babo sewushela ngithi uDr Viki bakhona abahlelayo ukuthi bayazi ukuthi bafuna ingane ivele ngoSeptember ibizwa ngonomagugu ngontokozo ukuthokozwa ke le kwakuthokoziwe le evela ngoSeptember bese kuthi ufestive kusho ukuthi ngoDecember asizange sisebenzise iprotection uma ngabe usungenile emshikashikeni wocansi zivikele umuntu wesifazane nawe umuntu wesilisa amvikele umuntu wakho omthandayo nabantu nobathandayo ngoba ke engathi kukhona nalokho noma singake encourage kodwa vikele wena uvikele nomuntu wakho othandana naye but laba abancane abangakangena emshikashikeni wocansi wogani bamba amatomu isidingo asikho uyabona lento lena uyoyenza impilo yakho yonke uma ungakafiki nje kuyona ungasheshi ikale manje ungaphuthuma 2023 asikafiki ubona ungawuphuthi umuntu uzogcina ufika namhlanje ke awukafiki manje sithi ke abantu abangene kahle ku 2023 kulolu hlelo asivalelise sithi ulungile ke